Umnyango wezobuchwepheshe nesayensi ubambe iqhaza elikhulu ekulweni nokusabalala kwe-COVID-19. Uhulumeni ebambisene nososayensi bakuleli basebenza ngokuzikhandla ukuthola izindlela zokugwema ukusabalala kwaleli igciwane. uNgqongqoshe wezobuchwepheshe nesayensi kuleli uDokotela Blade Nzimane udalule ukuthi ososayensi sebethole ukuthi abantu abake bahaqwa yigciwane lecorona elisha i501YV2 khathi lihlasela ehlandleni lesibili angeke besahaqeka uma leli igciwane liphinde lihlasela futhi ihlandla lesithathu. We now know that individuals who happen to be infected with the 501YV2 during now the second wave of COVID-19, which is what we want to share with you today, would have developed antibodies against reinfection or possibly by pre-existing variants. uNgqongqoshe uthi lelizwe lisemgudwini ofanele impela uma kuza odabeni lwezesayensi nobuchwepheshe. Our country is fairly well respected globally for its relatively advanced capacity in the field of science, technology and innovation. In fact, in some fields we are very advanced. I want to commend and thank the Minister for Science and Technology, Higher Education, Science and Technology, and the department for supporting our research community. In particular, the work that has been done has been greatly supported by this department. uNgqongqoshe uduse kakhulu umsebenzi wososayensi wathi basebenza ngokuzikhandla ukulwa ne-COVID-19.